Unyaka bekufanele ukuthi kube iGcokama elisha nyasho namanje. Ukuthi umfana lo uiGcokama elisha nje bakuyilona saphuma ngalo nje lapha sivala unyaka kahle kahle hayi ukuthi konke wrong manje lapho usuzolala uyinqinzi ukuthi kungani umfana lapha kuyena osanisa unyaka zikhona ezinye inkunzi njengoba sikwazi ukuthi naku noshwi lapha awuthulanga uma ukuthi content lebeyenza wakhuluma ngokusebenza yabo. Akekho umculo amaskandi vele okhuluma iqiniso njengomtshengiseni noma abanye abaculi yeNdidane. Umuntu engakhuluma nje mina umuntu okwaziwayo ukuthi uyakwazi ukuthumela ubale noma umuntu mayenza kahle. Uyabona oshwi ngaba noma ukuthi bayinkunzi kodwa kulonyaka bekufanele ukuthi kube iGcokama elisha nyasho namanje. Uyazi ngale nje kwento eningi bekufanele kube iGcokama elisha manje kunazizukuba iGcokama elisha lezoba awukho nje engasibhamu yesholo nje konke shona. Hey, wengane zakwethu ukuthula kukho kumaskandi njengoba inqwele ngishilo ngathi mina ngazi noma inqwele seyifunde kakhulu noma mayibeka noma kubeka ivideo makhishwa ivideo zona ziyabeka zilanda ivideo yeNdidane ngane zawo njengoba izwe yeNdidane ivuma lapha na ngicabanga ukuthi kwakuyisikhathi somalave story lesike yeNdidane khona iGcokama elisha kumele lihlonise unyaka zayibuyisa zayibeka la so ngane zawo sethi nama ngulalisa ukuthi ke ayi zihamba kanjani la inqwela ayidlali inqwela ngaphambi kokuba ngimoshela isikhathi sakho umntana sekhaya ngicela ukuthi ngibambe le video wena wami nawe ahlanga lapha no comment section subscribe share phinda comment ukhona konke subscribe like hamba so wenza ukuthi ube wena oqala notification uma ke sifala ivideo yakho yahamba phambili ngibambe lapha no comment section dango.